Chomi, kanti why ungenza kasona? Mara Chomi, hazi if bengazi ukuthi uzongifonela ekuseni kanje ngenxa yale 50 rand yakho ungihlukumeze. Oh, abazange ze ngiboleke nje ngoba kungihlukumeza nje lokho. Abuser. Eh ya. Mara Chomi, u-abuser mina. Ngikutshelile ukuthi le mali le ngizoyidinga by Tuesday. Ngifuna ukuyisebenzisa. Mara Chomi, ngikutshelile ukuthi ngizokunika mase nginayo. Angikukhohlwanga Chomi. Anginayo. Mara Chomi, like honestly. Mara Chomi, angithi ngiyakutshela ukuthi anginayo. Manje ngenzeni? Hm? Ngenzeni? Ngenzeni? Like tshela mina ukuthi ngenzeni ke manje ke ngoba ngiyakutshela anginayo. Ayikho. Hey bo. Hm? Ngenzeni? Ngenzeni Chomi? Ngizithengise ke manje. Ngizithengise ke manje. Yana, ngcono uzithengise ke once. Nginike ke ama-customer ke since wena unama bright ideas. Wow Chomi, ukhohlakele yezwa. Yo, ikhohlakele le ntombazana. Yes, asikhohlakele shema ngiphinde ngimboleke imali yami.